Sizwele nangungezwe emchunu ePaula ke ngendaba kaMthandeni yempama ayiqhumise ke komunye wabalandeli ke ogcina umlandeli naye ke esecela empunzini. Ungizwe emchunu ke ukuphawule kanje lokho ke live ke lapha na ke emakhasini ke akwa Facebook. Kodwa ke nantu ke udaba ke la aphawule khona awuyizwele ke Mbokola semakhaya. Lento yokudla umuntu ngempama kanje yana umxawule mawala ayikho right, kodwa abantu abayifunde inhlonipho yokwazi ukuthi wonke umuntu unesibindi, wonke umuntu ungumuntu. Ngeke ungihlebele endlebeni ungibiza ngomsunu kamama bese ngithula, bese ngithi mina uyolamula uhulumeni ngihamba ngiyokuvula amacala. Lento ebizwa kuthiwa ukuprovoka ngiyacela ngenza ukuthi impani laba abasizakala ngale nto umnikazi wawo uyazonile naye uMthandeni akayiqhinyi ngokuthi enze le nto. Ngiyacela ke ukuthi njengomongameli wamabhinca iyekani ukukhuluma ngale nto, ukumezela udlame olungenasidingo, niphinde futhi naye nani balandeli nisihloniphe, ifike nincongole nathi kamnandi. Awazi ukukhuluma kanje yana le muntu ngendlela akhulume ngayo lapha kuMthandeni. Uyabaleka lo yamuntu ushembe, yabona imindeni imali yamuntu ebanesitalo, yabona ngiyalunga lo mfana lokugijima lapha waseMotswana, ngalunga uyagijima kanje ishembe yagijima kanje. Manje manqobo usedlelana singadlile wahle manqobo ayiwahle. Kodwa ke kulungile. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu.